Sigobodla. Wena uhlezi udla ngikaze mina ngakuva ukuthi usuthi. Mama, uyazi nje nginedlozi mina engingabuma ukuthola ukudla. Manje ngifanele ngidlayo nje. Hayibo, wena nedlozi lakho manidla konke ukudla kwala endlini thina abanye sidleni. Mama, no. Ubhuti ushilo wathi uzokuthenga ukudla endlini. And ngiyazi mina. Esekhaya phela leyo. Yebo. Sigobodla. Futhi mama, wena uyakhumbula washo ukuthi imali zikababa zizophuma. Zilindeni manje? Awuvele zizophuma imali zikababakho. Imali azivele ziwe nje ngathi mana from heaven. Kunemigomo nemibandela. Nini? Cause mina ngifuna siphume manje. Relax, relax. Uphuma le mali. Sizoba on, bheka, sizoba on. Khululeka. Hey, ngathi ngiyabona mama, sesiphuma. Ngithi fill up the table. Yeah. Pizza, burger. Hayi ngizozwa stru, ngizozwa ngamlandeli. Kaka sigobodla. Cha ngampani ngiqake, ngizoshidamisa nje. Ungangibuza ukuthi kungani na sengisace kangaka ngasalelwe emndenini owangenaso isidingo sami nje sengilala ezigangeni ngidliwa izimbungulu abazali bami bangizala ngephutha ubaba ngiyakhala bathi ngize ngezombangazwe kule khaya mina izingane zakho ziyangibandlulula my father angazi ngizokwenzenjani sithe sesikhathi ngizulazula ngihluphile ngiwela imifula nemifulana sengidatshukelwe izicathulo izithende zijekile ngazi ngizophelela noma ngihlupheka kanzima ngilale emaphayiphini kangisoze ngabuyela kumama ongizalayo mina kwehlulakala ukunakekela njengengane yakhe isesezandleni zakhe. Oh, nkosazana emhlophe efana nelanga liphuma ingakusiza ngani? Ngihamba ngiyofuna mnakethu lana ngifuna likhaya lakangubani angathi noma uyaladini. Awusho kangubo yimbi. Ish angati ke lo TikTok bobani. Nje stand number sakhona sithi 41860. Ya, hayi usho khona impela. Yabona nkosazana. Ufuna le khuphuka ngalo mgaqo lo. Jikuthi. Yabona umuzi wesihlanu uzokusungena khona-ke. Khona-ke la ufuna khona-ke. Hayi ngiyabonga mnakethu. Hayi, ngiyabonga nkosazana igama lami nguThulane umtsebo wabantwana khona la eTsakane. Hayi ngiyajabula kabi mnakethu. Sibonga baba. Eyi, uyazi sikhotheni ukuthi into engiyibona namhlanje. Yabona-ke le ishisa-ke ipayipi. Yar! Yes. Ngathola intombi yangilami, sengihlala ngikhala mina ngoba amadlozi awufuni mzimba. Angithi lesi sinyembezi emehlweni yami, sesiyangibabela njengomuhlonyana. Ngena. Ntombazane, ngingakusiza ngani? Ma, ubani loyo? Sanibonani make. Bengihamba ngifuna ekhaya lakangubani. Manje uzoma lapho. Sondela phela. Ufuna bani-ke ungubani? Libito lami ngingigcinile. Ngihamba ngifuna baba wami lo ngivusa ngubani. Ubaba wakho. Mama, kanti kuyenzakalani la ekhaya? Gcinile, usaphila? Saka make. Kodwa ekhaya ngangiko ngubani ngibaba. Siya kangubani la ekhaya? Khona uphetheni la eplastikini. Akunakudla nyana. Cha sisi, timpahla leti. Empeleni make bengitocela indzawo yokuhlala. Yo, uyajabula sisi indawo yokuhlala. Ungaphethanga nomngena endlini. Hawu uyahlola shem. Yo, Impumalanga siphezulu, abanye bacabanga ukuthi kusasa lethu sibhekene nalo, abanye benu bayasitha emasort siphethe abongwane, mina nibulawa yiwinti zengiplay usadlalile hambe zu wena majitha vele thula aqinisa ayi labafana badied ningathi ncama lephakathi nendawo masingena nima one side plus sinika inkinga masesifike emtholweni ingoma zethu ngathi ma-games basidlala emafonini Davide president baba Venezuela classic crew lapho ngithi saba ngiceda kufika kule game wena mdala lipicandolo vela nencwadi emethejele ngibafundisa inombolo. Khathazeka imntaka baba, Mpumalanga got it covered. Hlala phansi usidele isimpi Mpumalanga yenzi. Khathazeka imntaka baba, Mpumalanga got it covered. Hlala phansi usidele isimpi Mpumalanga yenzi. Uyenzi athi umengigene wenzi athi. Uyenzi athi DW uyenzi athi. Uyenzi athi MJ uyenzi athi. Uyenzi athi Zimbi uyenzi athi. Akhathazeki mntaka baba infecta kuphela ebalabala Mpumalanga idedela amasoja bisi. Usuka madoda, bona manje sengibona amadoda amakhulu, amadoda asiphethe lonke itsakane. Bubo yimbi mfowethu. Mthupha uzokuphaphela ikhiphani. Lalela mfowethu, yazi bekhona umuntu Cherry isitetelegu nje bese ebeshanga isakho ndoda. Bagama lo Cherry. Angizange ngisambuza, ngivele ngamdirect nje straight kimi. Akazokuhlanyisa wena. Wokho umuntu idladleni ngaphandle kwemvumo yami. Uzime fela umuntu efela limaze oyidla lapha ekhaya. Ngiyacabanga ngako lokho. Ayikho into ekhulumayo wena, into ekhulumayo. Isayizo lezi uzikhomba abantu edladleni wena ngaphandle kwami. Ah, kuzona nje mfowethu, ngiyaxolisa. Awuma ngathi ukhona into eyenza lapha edladleni lo muntu. Uzoba umfana noba wena uyezwa. Suka la. Ngiyaxolisa. Uyenzi athi umengigene wenzi athi. Uyenzi athi DW uyenzi athi. Uyenzi athi MJ uyenzi athi. Uyenzi athi Zimbi uyenzi athi. Kanti summer ne-winter nako konke baba siyajampa njengo-pro sikhiphe i-album kwi-spring. Ya, sambona mawethu. Mfana wami. Ha. Ngoba lo ugcinile udadewenu ubuya lembombela. Yona ntombazanyana. Lo uzolenga la ngathi iprem uthi mina ngakhola isibiyelo uzishaka ngafuna la. Ngibuye eMasport. Ufika kanjani la? Ngithole lift kule sisi wangasekhaya uzosebenza la Goli. Ngoba imbasha betingeke ngilahle. Mawulethu ungilandele. Olethu, wathi wafa nje lo muntu. Hawu nami ngixakeke nje ngawazi ukuthi lo muntu kade wafa mina. Shusha nakele yonke ke lento manje. Kumanje nje imali kuna intombazane la. Uvusi ufa nje wazi ukuthi lo mntana kudala wafa. Ena ngikholwa ukuthi khona la bhalise khona emaphepheni wakhe. Angimbulale nami ukuthi izinto zibe lula. Ah. Umbulala uzosidonsela amanzi ngomsele. Ngiyekele. Yenza iplani isheshe ke ma-oledi ngoba ngeke ngikwazi ukushela imali la ekhaya nemlanjwana yale singayazi thina. Yazi nje wenze njani wena ngubembe lo mntwana lo somnikeza imadlana, simfunela umkhukhule i-6 or kule kamkhanqo nase-10 le-9. Angifuni ukumbona mina lo mntwana la oledi. Usikhumbuzo simbi kumina. Uthi wakwasuka la washona le ko Witbank eyosebenza kanti ubhizi wakha abantwana le. Ube umbuthe ngelutho wamshada wena. Mfana wami, awuyehlisa umoya kuzama. Awena ubaba ufane umfanele ukufa. Akathembekanga kuwena. Awungitshele ntombazane, usuke nini eMpumalanga? Ngithatha kusa sisi. Oh, that's why ngagezanga nje. Hayi phela uyanuka sisi. Sho. Hawu sisi ngigezile ngigile kodwa. Ugezile mawunje? Ugqoke kanje ugqokise engathi uyile zalukazi zalapha indaba ezithi. Mina vele ngidede impahla. Tasha tangcongco makushona kimi. Sho hayi ukhona shem. Hayo, hayi phela uyanuka. Hayi ngikhona bakithi. Hayi phela uyanuka unuke sengathi uyimpongo nje. Asambe futhi sobukela i-TV manje. Woza. Uwempi ukhululeke. Indaba le ntombazane into engekho nje. Ngekudala uzoba ngasekho lo muntu. Mlilo kumaphepha lo, themba mina. Hayi oledi le awube masinyane phela makwenzeka. Leyo ngathi nxa usigobodla kanje edle ngakuthakathiwe la ekhapini izongezeka omunye umuntu. Hawu. Ngoba usukhulumela ukudla wena. Ingani wena uthi uyaphanda? Uma kuthiwa ngiyaphanda oledi. Kodwa ukwanda kwabantu kuzobe inkinga la ekhaya. Ngoba ukwanda kwabantu ukwanda kwemlomo edlayo. Ukwanda kwemlomo edlayo ukwanda kwezisu. Ukwanda kwezisu kuyaphela ukudla. Ngizoyilungisa le ndaba, themba mina. Hayi lunge wena. Khululeka nje. Asihambise ngale bangaze basuke sesijobile sashonaphi. Awusho ugcinile. Uphi unyoko? Shona manje. Washela endlini. Lapho kwasha yonke into yami lebisembatho sami. Wasinda kanjani bo wena? Salikhumbula mnakethu lelo langa. Ngangingekho mnakethu ngiyobheka imuvi. Ngathi ngibuya mnakethu. Ngathola tonke tintfo mnakethu. Tiwile, tishile, tingcolile. Ngikhuluma-ke makwami. Abe sengumlotha nje angabonakali nokuthi uyini. Ungazositefela la wena usibangela amabhadi. Uma kwafale yafanga la. Ngabe Hayi ma, lo muntu uyanuka phela. Gcinile, awuhambe uyogeza. Sigogodla ngibonisa ukuthi ugezela ngakuphi. Asambe wena. Bonisa indawo yokugeza. Asambe. Ngoba yini yona le? Uyiyeke lento kodwa sezoyinyisa lento mina. Uyabona mfana kithi lento yakuthi ungabi nami isizokunikeza inkinga and serious mfana kithi sekufanele uyibheke ngendlela eningi. Ukhuluma ngenkinga into enjani le? Hayi mfana kithi ngithe ngisarelaxile mfana kithi lapha hey wafika esinye isitetelegu mfana wami enye imanzi into ehlanga isinqo singaka mfana into esuza letsakane kunuka eDavidson. Wena ubuke phi ke wena? Wena ubuke khona nje. Ungangibuzi Wena ukuthi ubuke phi? bengikuphi. Wena khipha inamba manje siyifonele sibone ukuthi uqinisile awucambi manga. Ah, kahle. Thembi phela wena. Oh, Hayi, hayi, hayi. wasugijima ngashi ngeke ngiqala ukubona ingane first day sengiyatshela ye mina nguthulane ye mtsepha abantwana ye ngiyakuthanda sisi. Awushimane vele wena. Phela mina ngithanda nje ukuyibona ingane first day ngiyayishela ngiyitshele ukuthi wena sowungowami. Harambe. Bazodlala wena. Mfana kithi avele uye ungiphuphela. Vele uthule, vele uyeke ukungiphuphela mfana kithi. Wena kethi umoya wami awukho right ndoda. Hey. Hawu uma usuyakhala. Hayi, ngayathi ngiyakhala. Yini? Ngithe ngisajabulela mfethu lesiteteleko kade ngisibona namhlanje ngihlangana nongubo yempi esitolo ndoda. Shangenye impama mfana kithi. Hawu, uthi kwenze njani manje? Angazi noma mhlawumbe kunendlela engeze ngayo. Ngithi ngiyakuchazela nje ukuthi lo muntu ungishaya ngempama ukuthi ngidirectele ngane kubo. Sengaze ngishayele iloko nje. Mfethu njengoba Hey mara nongubo yempi la. Hayi suku nenhliziyo kasi. Hayi noqhubekani ngubo yenu. Ngoba into ezonginyanyisa manje ukuthi uma kufika mina, nina nobabili ningakwazi ukukhuluma. Ingubo yempi kwenzeka. Hawu ukuthi like bengichachaza. Usekwe. Usekwe. Ngithi kwenzekani ngebhoza yami? Mfethu kunini ngichazela into eyona. Buyani. Lalelani la-ke nina nobayi-two. Phinde ndive ukuthi nina nikhe nathi ingubo yempi. Nale milomo yenu inuka amasiko. Nizokaka niphinde niwahle. And yazi ningikhombise enye into ukuthi nina mehluko la kimi nakini. Ncane. Well. Uyabona mfana kithi yishumi lamadoda nemfana kahlale ngaphezulu. Uyabona lo well uma wawuphinda wawenza lento ayenzile one day uyofila ngathi iphinda kalifaka ngathi ufakile. Lo muntu bekalazi angikhulume. Sozopepereza la kimi. Bazokuhlala. Ngishayona. Awejesu uNkulunkulu wami bathi semuva but they looking forward to see me bathi batop wabo number one. Kanti inhle impongo mayigezile madoda. Mani ungasinaki nawe. Ungayishela. Ayigcinile tshela mina. Ubone ngani la ekhaya? Ngisitolelwane sisi wangasekhaya wangibhalela inombolo yalakhaya. Ngoba besololo usebenza kakhulu ungiphi ilift. Tongibeka lapha. Ngaso sonke isikhathi ubukuphi wena? Mnakethu. Ngihamba nje nginzinza ngicela kuhlala etindlini tebantu. Kude nje ngingakakuzama empilweni. Sengike ngazama ngisho nje nekutibulala. Yo ukuzibulala. Hayi shem. Usukuyinkinga ungafuna na ukufa. Hayi shem sisi. Uzwakele nje ngesimelo ufike ngaso. Mawulethi. Ngizonibona ngisahamba. Lungile mntanami. Bhoza yami. Isikhipha nini khona iphatheka nako mthweni. Ya bhoza yami. Yabheda bhoza yami but ngiyathemba ukuthi igwegwe lizoqonda phambili. Lalela English. Safuna ukuthi sami soyifake isithawu ukuthi sikwazi ukuthi sinike ibhayi. Akho stress bhoza yami. Hey. Lenginyanyisayo la bhoza yami wona ngihlangana noSikhotheni noThulami la wena. Akhuluma ngegama lakho bhoza yami ukuthi bakhuluma bathini angifunanga nokuzwa ngavele ngabavithiza nje ngempama kwababili. Sikhohlele kusinawana. Funa sambele bonke abantu abangikolota funa inyoka la blind. Cha khuleka wena bhoza yami ingabe phezu kwakho. Cela ifane English. Akho stress. Gcinile. Ngicela uhambe uye ngale kitchen. Uwashe izitsha amaqeda ukorobhe sisi. Kulungile sisi kodwa bengicela mane ngicela ngidle kuqala ngilambe kakhulu. Hamba uzobona ngale mabhodweni angithi wenza ukudla bese ugeza lawo mabhodo. Hayi mama, le mpongo izoqeda ukudla kwami. Awusikobodla ingani bo udla khona manje. Hayi mama, isinkwe sihafu nje kuphela. Bengivula amathumbu mina. Gcinile hambe ngalo. Wenze sure ukuthi ushele umntanami ukudla. Hey, uyabo ma, lo kufanele simhluphe la endlini, simhlukumeze strong. Ngineplani zonke le ngubo eyila endlini uzoziwasha nginozwa ngentandane mina. Abulawa ngayimi umama wakhe lo. Number one. Awuthini ubheka, uzoqeda ukudla kwami lo. Wena Mpawu, ukushiyile ukudla kwami? Ayo sisi ngikushiyela. Hawu. Awuyeke usineka nawe. Uqede uzokhona ukuwasha izitsha uclean. Ukuze okuncane kanje. Ceda. Ah, wena uyafana sikhothi nini? Awuyazi Ntaliyane. Ngokwempi ngase sibone amadoda amakhulu asiphethe mfowethu. Ayana lawa amadoda. Hayi, mawukhuluma ngomsebenzi ufike emadodeni. Hayi, vele into esiyifunayo sokuphushela wona nathi sokhona ukuthola ithuba lokufaka isinkwa etafuleni. Yabona-ke labo mfowethu. Sophusha umthunzi wenkukhu left and right and center. Wonke umndeni ukushisela awuthole nalezi. Ufike emadodeni. Siyawuza umthunzi wenkukhu vele kusuku nasemini into yethu lekhululeka. Siphila ngayo. Jimisa imali. Sazi Khululeka. khona. Sazi. Lalelani la-ke nina nobayithuba. Funa ukuthi uqala manje ngisebenzele ungibuyile. Ngabe ukhona nenkinga ngalokho? Hayi sister Nura. Akekho umuntu. Akekho umuntu onenkinga. Yabona mfowethu sisajabula ukusipanela wena kwethu. Sijabule kakhulu siyabonga mfowethu. English. Volo nestaff ngeze lamadoda. Bafowethu indoda iyasebenza. Siyahola. Uyabona wena ngokwempi bona lo mthunzi wenkukhu ngizowuthatha uphose itsakane lonke lapho-ke inkukhu uzobe seyibona ukuthi ziyathamela ukuthi ziyagibela lapho-ke mina nawe sobe sesisonja ngale ngoma le Ngamafikizolo ubhuti ngihamba naye. Ngiyathemba ukuthi niyazi ukuthi umuntu okudakela umenze njani. Hayi. No mangama. Anifake Mantaliyane. Siyigijimisa. Well. Qinile. Ah, ngihlola ngiyalinga. Hey, usuka eMpumalanga uzongiboshela izitsha zami la. Uyalazi nje ukuthi liyimalini wena. Ngiyaxolisa. Kwalo ukuthi ungibize ngonyoko, angiyena unyoko mina ngizwe ukuthi ngithini. Ngixolise mama. Ngixolise mama. Ngikukhuze kangaki ngale nto yakho ukuthi ungibize ngomamakho. Ye wena unyoko wafa, washa le Mpumalanga. Nonsense. Geza lezitsha, ukline la endlini, upheke. Make yourself useful, man. Sis. Hey, wahlala ntombi wanaba kumnandi ekhaya. Ayo. Mangisayenza amazipho. Hayi phela umuntu osakazoba umele mina nje. Okay. Angisaklina ngisaphiki. Plus sinesigqila la endlini. Okay. SaseGibhithe sathola baseKorinte. Yo. Relaxa mntanami. Wena ngifuna uyiphophothe njengoba uyiphophothe. Uphumela la ngaphandle ukhanyise. Yo mama ayifana asebenze lo. Le mpongo uzosuka le la ibuya khona. Uzoqeda ukudla kwethu la endlini. Sure. Kodwa sigobodla, wena into oyicabangayo ukudla nje akukho okunye okubalulekile. Hayi ma, lo muntu uzele ifa lethu la endlini. Lo manuke. Hayi, khohlwa-ke. Endabeni yefa, uyothola ngifile ngisemathuneni eRockville. Ngiyakubone lokho. Izwa le mpahla, izwa le mpahla. Ya majita ngiphethe uwani into ejambisana esibanini. Utshela abantu mfethu siyamasha le staff. Yimfethu siyamasha le staff mfethu. Bona kahle. Yeba siyamasha. Vela left, right and center ndoda. Beza la kithi. Akutshele ukuthi awuthi asincanywe le ngubo yethu. Isincanywana eh? Ayikho into esincanywana. Lalela lalela la. Ngifuna ukufaka emadlebeni wakho. Yabona lo muntu uyasebenzisa wakhe imali ngathi kufanele ukufake ekhanda esikhotheni lokho. Ey baba, ey baba, mina nginankinga mfethu noma ngathi uyenzani mfethu. Into mfethu jo enyaziyo. Uthi uyonginika lo mntana kube ekugcineni. Angitshele usho muphi kumntana kubo. Bayi-2 phela. Lo qeda ukufika wamyeka kuyo. Yabona mfana ngithi awuyeke ungiphuphela ngine-sure ukuthi uzokunika usigobodlo ingubo yimpi wena sigobodlo. Usuyahlanya ke manje. Usigobodla mina. Lento lena iceda ukudla le manje ngamaminithi. Imafini ushaya nephepha lakhona ngathi ungihlanyela. Angazi mngani wami ukuthi nihlukile. Hawu, ngoba siyabheka. Uyadla Hayi, hayi, niyakhuluma nokuthi niyefana nje. Hayi. Awume kancane. Hayi. Yazi la English unawo kuzesa umngani wami manje angazi kanjani. Hawu, usho ngani? Etsangitheni uzothula nayiphelele yantsanga iphenye. Bhoza yami ndaba ukuthi uthe wena uma ngifuna ukubhema bhoza wami ngasifaka isandla. Noma kuthiwa kunjalo mana akusho phela phela wambuvu futhi ngazi isitimela samalahle la. Hhayi sikisi bhoza yami bengisathi nje ngcithi. Wathi nyoka bathusa emazweni. Hayibo, hayi. Eish, hayi, uNkulunkulu nangiJesu bathi siphume empumalanga straight entshonalanga. Believe it or not, baba ngishisa ungidlulilanga bathi ngiphume empumalanga straight entshonalanga. I believe it or not, baba ngishisa ungidlulilanga. Bazamile ukungivimba kodwa kwavele kwafana. Abanama-goals bafana bafana bazamile ukungivimba kodwa kwavele kwafana. Abanama-goals. Yenzani leya mpongo ngale vele? Yapheka loyo ngadli. Hayi, mina ngomele itiye phela manje. Abize la. Qinile. Weqinile. Si. Biza la. Awungenzeli itiye lapho. Ulenze libe strong, fake 4 teaspoon of sugar. Hawu kodwa sisi bengisawasha titsha ngale ngipheka futhi nepolisha ngingagcethile. Hayi wena. Yenzela umntanami itiye ukhuluma i-nonsense la. Doti. Kufa maka ngithathe netinto futhi ngenta litiye ukuthi kuhlala. Yo! Uyahlanya wena. Thina fanele sisukume sibadala kangaka sibukele i-TV. Futhi futhi hamba hamba hamba. Hamba. Jwayela kabi lo. Hey lona. Sure. Hey. Ubeke lapho sigobodla. Mawethu, awusho. Yini eshodayo la ekhaya mhlawumbe edliwa ukuze ngibone ukuthi ngenze njani. Hayi, bhuti mina ngicela ungithengele ilofu. Uyongithi ukubambisa hayi ngafa indlala shem. Hayi. Kodwa wena dadewethu kwawenzeka noma iphutha-ke noma ibhadi kuthiwe nje usuthile wena. Mfana awuyeke lo. Impuphu seyasiphelela namafutha. Ngiphathele ama-chicken liver kunengisawagcina. Yani. Okay. So ngizobona ukuthi ngenze njani. Alright ndoda. Yini-ke enzima kuwo konke lokhu? Ingani nalo lenzile itiye. Awusabi uhamba uchubeka-ke namabhodo. Kulungile mama. Ye wena njandini, kunini ngikutshela ukuthi ungabe lokhu ungibiza ngonyoko wena? Umama kufile lena mani. Rubbish. Untombazanyana, uyintandane wena. Abazali bakho bafa nje bonke. Uma kungithi uyazi ukuthi washalalela la shashela khona. Wena ubaba lo ubaba wakho lo wena asekho. Balinge phaphela i-oneti wena. Hamba nawe uzwa abantu abadala bathini. Hawu. Lento le. Eh. Uyabona lo. Lo ngisazomhlukumeza. Thula ubheke. Angingazi ukuzozwa ngale nto mina la kwami. Doti. Ngazi ulindile angafi. Akufe nomama wakhe musa. Eh gcinile. Eh, Kuyalunga emabhodweni uma kwenzakalani. Hayi, sekuyalunga mina ke umshiko sewuyavuka. Mane mina ke ngathi impuphu seyiyaphela. Impuphu. Eh. Oh, angizoyizama impuphu. Siyabonga bhuti. Jwayela amasimba wena uba ubhuti wakho wami ubhuti obuhlanje wena. Bazonginyela wena. Kuwena le phupho oyishoyo. Damn it. Ngiyagcinile ke sengizokuphitha ngempongo ke mina. Ngoba ufike nje unuka njengayo. Uyezwa? Nali kamera lakho. Mina ke ngisisi ngiyabonga Nkosi ibusise. Kuhle ke ukhumbule la endlini kuyavukwa sisi. Otherwise ngizokufaka impama ngizwani nevila ke mina. And enye into ke la endlini udla kancane. Kufanele ushele mina lo ukudla. Kodwa inkinga sisi vele mina ngihlala kancane. Good. Sozwana ke mina nawe. Lale kahle. Sigogodla. Umbonisile lo ikamera azolala kulo. Yebo ma, ngimbonisile. Sekuzongena le program yakho oyithandayo ke. Yo ma, ngiyakutshela ngabe benginama-popcorn. Yo ngabe kumnandi kanjani? Oh, umuntu uyahlafuna nje. Sigobodla, wena nje awukwazi ukuhlala ungahlafuni. Hayi ma, hawu. Ama-popcorn uwusinekha nje awasuthisi leza zinto lezi. Yazi mntanami uzobulawa ukudla. Sigobodla uzobulawa ukudla. Hayi uyadla shem. Ukudla impilo nje. Siphilela ukudla. Sho! Bafana bafana namhla ntambama. Jehova ngehlisa unzeda kubona namuhla. Ngangicela ngikhulekela Jehova impilo lengcono. Somandla ngifuni kuba ngcono kunalabanye abantu. Nkulunkulu longcwele uthite wona lothinza mina kufana nekuthi uthintse inhlavu yeliso lakho Jehova. Moya ongcwele ngiyakhuleka nanamuhla ukuthi Jehova bangithande Jehova kulo mndeni lengikuwo Somandla. Sukumela indzaba yami Nkulunkulu longcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngiyakuthinta Somandla nini. Angeke ngilahle Jehova ngeke ngimshiye ngeke ngimyekelele Nkulunkulu longcwele. Ngegama likaJesu. Amen. Amen. Ha? Ntombazana. Uthandaza kangaka unezona engakanani kanti? Kodwa nje kumcoka kuxhumana nasomakadzi ngalo. Angeke kulungile-ke ungasifaki-ke thina lapho ungasibangeli nje umsindo. Ha! Iyo. Hey, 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 vuka, vuka, vuka. Mpongo ulele. Vuka, vuka, uwashe le ngubo. Hayibo, ye wena ucabanga ukuthi kusehhotela la kwami, eh? La uzodla nje ulale kuphela. Hayi makangenzele itiye kuqala. Wathi uyothenga amagwinya futhi. Hawu angithi uyeva ukuthi ngiwashe tingubo. Yo. Hamba uyothenga amagwinya ubuye usenzele ukudla mina nosisi wakho nobhuti wakho bese-ke uwasha lezi ngubo. Habe! Kulungile mama. Nkliyaye nkliyaye. Hamba! Hawu hamba! Awuze umuntu omdala uthini? Doti. Ngiyavule namafasitela. Sesisigobodla. Ntombazanyana. Lokhu muhle njengami wena. Ungazongiyela la wena. Uyaphi? Basa ngifuna ukuyothenga amagwinya. Oh, ngiphathele isinkwa la. Wenze ube same. Phase nogwayi. Bhuti. Kodwa mina ngeke esitolo esingakuphi mawuphuma. Uphuma la ujikele ka right, qonde njalo. Phatha ugwayi lapho. Ungubani wena ntombazana uzobhaqoza la ikasi lami manje? Ngigcimile ngicela sangala stop. Gcimile. Awunike le nto uyiphethe yapha esandleni phinde ufake off uhambe. Hawu, ngeke uze ukubone lokho. Hey lalela la ntombazana. Angidiscuss nawe ngithi kuwe nginike le nto uyiphetheyo uphinde ufake off uhambe. Angikwadi noma awungadi. Ngicela kuthenga la sihlalo sisizwe. Yazi. Wow. Noma mfana kithi ingubo yempi u-English sebexabene. Sebexabene nje okubi kubi kubi kubi. La okubi. And uyazi ukuthi le awuthi le ngubo ayizwani mfana kithi nokuthi uhlukumeza. Lalela-ke mfana kithi uyabona-ke la sekubeka mina ezingeni eliphezulu kakhulu mfana kithi ukuthi ke leyo ngathele ngubo yempi. Lapho-ke futhi ngizoba usibalo wakhe mfowethu ngizoba usibalo wakhe. Hayi noma kunjalo-ke wena sibali wakangubo mina ke ngibobodyguard wakho ke ngisho njengomfo ngikugade phela ukuthi bangakuhlukumezi. Angazi ukuthi mfowethu uzongigadani. Yini uzongigadani mfana? Uyabona mfana kithi ngizobe sengiphatha isibhamu lapha ndoda wena udlalela lesikhotheni njengegama lakho. Sikhotheni kodwa ngoba phela umngani wami la ngizokuvakashela lapha ngizokuthi pha! Alamona akho 150 ungakhali. Ah kaningi kabi inkani uzongikhumbula nje. Ngibonga okuncane ngibonga okukhulu mfethu noma yini boza la. Oh hayi ma, hayi le mpongo ayibuyi yena mina sengishaya isiyezi sengidlala manje. Isiyezi. Njengoba ngivuka uphethe wafu isinkwa wena uzoshaya isiyezi manje. Hayi bhuti wena understand yafe isinkwa ivula amathumbu nje kuphela. Khani ngizodla le mpongo mayibuyi. Uyadlala ngwenu. Xhaphaza umntana mina mazi uyakuthanda ukudla. Sigobodla. Yini? Yini? Futhi njani ukhalani? Yini? Yini? Mali bayisithe ma. Ngidumelela lo mbambadilo. Ungikhoba ngesibhama ngayithatha yonke imali. Hayi bo yekela ukutefa wena. Isinkwa si. Yo! Amagwinya wamona. Mali bayithethe mina. Ugwa wami unantsha. Nguye. Uhamba uyofuna lesilimi esithatha lesilimi imali. Hayi mina bhuti ngisize ke ngiphathe lulofu wonke ngilambile mina. Hawu uyabona nale mpi ngilahla imali manje. Ngizoba nayo manje le mali leyo. Suka la wena. Awube kahle ukuncifika la. Awuphumi uhambe uyowasha le ngubo ezangaphandle. Makaqala ngenzela itiye kuqala ngilambile mina. Ngabona jo. Lelo tiye uzolibuza ngalobi isinkwa asikho. No, hayi. Awuthule nje umsindo, awuthule. Uyabona wena kufanele ugijime nosigobodla khona. Hayi ndoda. Lalela ngizokuchazela yonke into ethi usayithi mfethu. Uyabona umuntu obamba udadewenu English. And yabona makathi uyambamba ne mina ngithi ngiyamlwela ngiyamlamlela wakhipha isibhamu yabo ngathi ngiyamngena ngacabanga wena ukuthi hayi ngoba ngihlonipha wena ngamyekela u-English bengimlimaza English. English le lapha esitolo ubhizi zenza isitare ngishaya abantu lapha. Ubhizi lapha. Zenza isitare ngisibhedlela. Nale nsangu lepi iyahamba wena mlungu wami yabo. Siye sahlela kwafika omunye umlungu la. Wazothenga le nsangu yethu yabo nabafana lethani ngalo nhlamvu thathani ngalo mali lena nikezani mina ngalo yonke insangu lena ayi ayi ngase ngithi ngifake isami isingisi. Khuluma Dala ngisabuka lento ekhulumayo. Khuluma umsangano nje. Ila uthathusa. Uyayibona. Uyabona mfana le mali omlungu okhuluma ngayo. Uyakhona usuku wedwa usuhleli wedwa sengangeneke mina lapho. Sangana ngoba ngizama ukuvikela nawe lana. Sibheme seyithule. Uvikela ukuthi ngivikelani? Ayikho into ongivikela yona. Hey wena, wenza isiqiniseko sokuthi le ngubo zilala zomile ngoba yize sozisebenzisa namhlanje ukulala ngazo. Yebo mama, ngidakona. Kodwa nangingathola nje umuntu ongangincedisa, sokoma ngalokukhulu ukushesha. Yini? Uma udla ukudla kwami khona umuntu oncedisa ukuhlafuna, ozongihlolela wena. Awutshela, kungena nini nje la ekhanda lakho ukuthi angiyena unyoko mina. Umama wakho wafa le Mpumalanga mani. Mamela-ke, aziwashwe-ke le ngubo. Zilale ziwomile. Kungenjalo ngizokubonisa okwashisa unyoko le Mpumalanga, yezwa? Hey, kuyongena nini la ekhanda lakho ukuthi angiyena unyoko mina. Umama wakho wafa wena le Mpumalanga emlilweni mani. Yebo mamncane. Ngcono ukungibiza ngaloyo mamncane loyo. Akusheshwe. English skipani. Eh. Azi wena bhoza yami yabo today wena bhoza uNkulunkulu uvele wakhetha ungenzela umusa nje. Ngithe ngisame la wena bhoza kwafika nje impathana nje yentombazana nje mavuke encane ngathi ngomlokotha wena bhoza ngakuthola nje masenda. Chela sesendlini la ngijudile esitolo. Yabhoza yami ngiyaxolisa bhoza yami bengingazi ukuthi umntana kini lo yabhoza. Ngiphethe yonke naye iphelele bhoza yami. Ngiyaxolisa bhoza bengingazi. Lale English. Ichere benza futhi uthi ihlupha kancane yezwa. Ihlupha kancane bhoza. Awusezwa la endlebeni zakho wena manje ukuthi ihluphe le cherry le. Eish. But bhoza bungathi ngumntana ke. Angizozwa ngawe nangathi nje kutshela umtshelo okwakho ukuthi uhluphe le cherry. Yezwa. Ngiyakuzwa bhoza. Wena ngazi indaba usuzongentshe njengenkomo wena. Ela English. Angabe ngishaya umthetho ngifuna wenzeke. Wenze njengoba ngisho. Ngangenzeki lokho. Ngamesho ugcwala ubuso njengentsheba ibhekizulu yezwa. Hayi ngiyakuzwa bhoza. Awusinkwa wena la. Uyagcine awufake ngengubo. Ah, sengidibashile into engithusi. Sekuya ngakhona. Usheshe uqede la ngoba ngifuna ungashili impahla yami. Hawu sisi ngathi uyabona ukuthi naleti tiphela kametini. Hayi wena. Ungasuka le mbombela eMpumalanga uzocomplaina la ekhaya. Wena ngathi uzokufaka impama wena. Kade ngiyazama sisi ukuthi silale ngetingubo letomile sonke lana. Hayi sho ukuthi ke sizolala edradini impahla zami because uziwashe uzoziwasha shem. Hawu. Bamba. Hayi washwa kuqala futhi. Uyizwile leya mpama ekhalile laphayana mfana kithi. Mfethu ya. Uyabona yabona leya mpama mfethu ugesi mfana kithi ngiyakutshela. Kunabantu abaphiwe mfethu. Kunabantu ubona ukuthi sitetele gula uphiwe isinqe ngaka mfethu. Kodwa bona ngubembe. Awuphima mfana uphiwe ediceni mfana uyishaya impama lo muntu mfana. Hayi hayi mfana kithi ufuze mina ungikhumbuza ngenkathi zami mfana kithi. Bengishaswa impama. Mina bengivamise ukukhuluma no-anti wakho angikaze ngimuzwe nje khuluma ngendaba zempama. Awuyongiphuphela wena. Kodwa mfana kithi angiyithandi lento enziwe u-English ukuthi abhize afuqane nomuntu wami. Umshado wami phela la ubona Hayi suka wena. Uyathanda ukuyibhikela mngani wami Thulani eh? Umuntu akakuqomi sombiza ngentombi yakho, intombi yami, intombi yami. Hayi suka manje. Uyabona lo mona wakho mfana kithi kufanele uze uye. Hayi nasivalisa nina sikhona ukuqonywa. Uzamile ukuyishela lengane le yakuhlula. Wabona ukuthi ibhala ukuthi eh yabona ngimtsepha abantwana ngizithandela wena nje ngizolala kwesakhe isifuba the man of the man ephethe itsakane lonke mfana kithi uyozongivuma. Uyaphupha sana uyaphupha shisa ugwayi lapho ekukhuluma kakhulu sithengisha insangu. Yho. At last angeni bhuti wami ngokudla. Ngenza isibone ukuthi ubhekani. Yho, siyabonga ndodana. Kodwa besingabangeni ngaphandle kwakho. Awuyazi vele ejwelazi. Yho, qinisile ma kusoba yini. Yho, but bhuti wami. Hayi. Qinile. Yeqinile. Awungenza yotiya lapho namaqanda. Hawu sisi ngisawasha tingubo maybe tona. Hey wena, hey, yenzela iy'ngane zami ukudla. Ubhuti wakho umenzele namaqanda owakhe abe sunny side up. Half cooked. Awumbona ndishotele ndiwasha ngazo ngifuna ukugeza. Kulungile mnakwethu ngisanekuthululela. Yo, hayi shame uthi umuntu azenzele ukudla. Hayi wethu ngizofa. Uma welida awutshele mina. Unaso isiqiniseko sokuthi ngempela ubaba wayezulingane leyafa. Hayi bo. Phela thina sahamba saya lapha eMpumalanga. Masifika kulowa muzi sathola kukhalwa nje kuyisililo kuya le nale. Manje nawo ukhala khona lapho. Ho. Uyazi phela mina ngiyakwazi uku-acta. Ngolisho ukuphinde le ngoba nongubani la ekhona nje kodwa hayi bo. Bayakholwa ukuthi ikhona ibingekho nje kuwena. Wazi mina uhlubza phela mina. Nama ke ngizama ukuthi ngiyogeza ngidle nami ngiyobhanda olethi. Yenza njalo mfana wami. Yo. Hayi wena Mpongo. Wenze njani ngawo? Ngani manje? Impahla zami zile salenga zimanzi le. Hayibo, angizobhalelwe ukuthi ngicale ngedingubo. Simanzi sisi. Hawu. Wena maphintombi uzowasha nini? Ini? Hayi wena msakungicaphatha. Ye wena, sisi sidanzela la siceda kugeza sithathe amaphendawo siwabashe sihambe siwanake nayo. Oh wena sowufundisani mina ukuthi ngenze njani izinto la ekhaya? Naka wena. Yes, wendani? Ngithanda wena emkhonzini wakhe. Ye wena! Ingane yami wena. Shandini. Cela wena makungishange. Hey, thula! Wena ngifuna. Angikufuni kabi la emzini wami, angikufuni ngiyakunyanya wena. Kuyimanje indoda yami yahamba iye eMpumalanga iyosebenza kwase kuthandeka wena. Doti. Usile lo. Hawu. Zongibhangela amabhadi la ngizoshaya ihlupheke sifana nje. Awuphume, awuphume, awuphume. Zamisa mina. Now weak man. Hayi. Sobuyile mfana wami. Sengibuyile olethi. Idlanda. Hayi siyapheka ngalele mpongo ubhuti mina ngilambile ngathi ngina 3 days ngingadli. Hayi wena vele uyayidlela kakhulu nje futhi. Bhuti yazi lo le mpongo ngishayile. Yo. Wamkhathela ngani lo? Ha bhuti loya muntu uyabona nje ukuthi walusa kuye emakhaya loya muntu loyo. Uphi ngcinele? Ungali khishini uyapheka. Sengibona. Kwande njani mnakethu? Uzonya namasimba wena. Ngishayela usisi wami. Kuva mnakethu sibosisi bakho sobabili. Kube nje ningabonisani ngeliso linye. Awena usisi wami wena. Mina ngizazi ukuthi uhambe etoilet wena. Kahle kahle udla mina la ekhaya. Ngabe uthenga ukudla ini ungayikaka wena. Wahlonipheka amabhedweni. Kuva mnakethu kude lengingakwendi mina la ekhaya. Ngivuke lokho ngabokwini mnakethu. Ngawashada ingubo. Ngaklina mnakethu nyalo ngiyapheka kude lengingakwendi mina mnakethu. Ngikhathele nje lokhu ngikhuluma. Kanti ufuna ube njani wena? Ufuna ukudla nje mahhala? Engazokunyela la wena. Ufuna uyaphinda. Bathinta isigobodlo uzongibona ufana noba wena. Uzofisa ukuthi wafana nonyoko. Yebo bhuti. Ngabe ngibuza ubhuti wakho mina. Ngeni ubhuti wakho. Buhlupheka kangaka nje ngoba waza emndeni ongenasidingo sakho. Bafana nje notshani obulaba bedlela khona inkunzi embi ngokuthandana wena. Baba kuthola ngephutha. Ethi waganga uthwala wena. Walinge umbizo ngobhuti wakho. Kupha mnakethu sibe ngadi yinye mina nawe mnakethu sibaba bemunye. La ungazokunyela wena. Pheka la. Usiphakele usiqethile uzobe usuyadla-ke wena. Damn it. Hayi, sigobodla ngazo wiki or igwala. Hayi kushaya intombazana yaseSwatini. Hawu. Uyabona nje ukuthi lo mntwana ukhule kanzima. Hawu. Le time mina sisibancane sipepa abonompopo yabhiza pepa amatshe. Hayi. Hayi ngiyakuza mntanami. Yabona le ntombazana mina ngifuna siyihlukumeze. Yey mina ngizomhlukumeza le ntombazana njengenkwethu. Uyoze ayihambele la ekhaya. Angakathi icothi sengizwile. Hayi khululeka wena ma. Engizombamba ngiyomyathela la bengathi ugunya ibhotata ngiyamtshela. Nasi. Ubani? Ugcinile lo bekaginqa nje kungekudala la. Wakheza ukwehewu. Ungangikhumbuzi yo. Hayi. Uthi nje ungithole ngingajimanga. Ma if bengijimile. Okay. Yo. Hayi shem nasi. Ngimlandile uMathandisi. Yo. Ngiyamtshela. Uzuyamvuthela. Ngiyakuzwa sigobodla. Kodwa sigobodla yindlu engibukelisa yona. Hayi yambura man. Subuyile mfana wami. Sigobodla awuthi remote lapho. Hayi bhuti ngisabukela. hawu. Eh wahle wena awazi remote ukuthi kumele ihlale emabhedweni so remote lapho. Wena ubukhohlwa ukuthi nje bukugimba la ekhaya udla mina wena. Masangicela ukuthenga ukudla nje ukubeke etoilet. Isigobodla awunikeze ubhuti wakhe umuthi. Hayi kodwa ma ubhizi ubhuti ungibalisela ngokudla nje. Hayi. Yaphapha wena likushaya incane liveza ndlebe yazi. Hayi. Kuthi mina ngithe ngihambe. Awu, uhamba kanjani ngoba sesizodla ukudla kuvuthiwe phela. No, ngeke kuzoza ukudla. Thi umuntu abe ready. Faka bhuti manje. Baba egameni likaYise, leNdvodzana noMoya oNgcwele. Babe ngiyatisondzeta phambi kwakho nanamuhla. Moya ongcwele ngiyathandaza kulo mndeni lenkuku uNkulunkulu longcwele. Ngithandazele Jehova kuvana uNkulunkulu longcwele. Ngithandaza ukuthi uNkulunkulu longcwele bangithande. Bangithathe njengemfana wabo Jehova. Mina ngifuna okuningi uNkulunkulu longcwele kubo. Kodwa Jehova ngifuna nje luthando Moya ongcwele nekuvana kubo. Egameni likaJesu ngiyakwethemba Moya ongcwele ukuthi wethembekile. Hey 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 hey. Make ngenteni? Awungitshele gcinile, le impahla zami uziwashile uyozi-ayina nini? Kodwa bengithi ngidade ayine ekuseni sumahasha. Ungiyena wena. Wena kanti wangafanga nonyoko ngoba u-useless man. Kodwa make ngibone ngani? Make yini? Isono sami yini make? Ngikwenteni make? Uyafuna ukwazi? Ufuna ngikutshele? Ha? Wena indoda yami uvusa ungubani wahamba emsebenzini eMpumalanga. Wangishaya nabantwana abayi-2 kaze wangisendela ngisho ne-indibilishi nje le ngoba ngani wayethole lesifebe esiyinyongo. Ngizokuthanda kanjani-ke mina? Tshela mina. Kufama kakusilo licala lami lelo. Mina make kude lengikufunako lokuningi kuwe. Mina nje ngifuna lithando lwakho make. Incenye nje yelithando lwakho lelincane make. Uyangichaza ngoba uhlakaniphile neBhayibheli uyalazi. Uyayazi le vesi ethi ngizoshaya abantwana ngenxa yezono zabazali babo. Yiyo ke le. Awusuke umhambe uyo-ayina le mpahla zami. Doti. Ungangibuza ukuthi kungani na sengisace kangaka mina ngasalelwe emndenini owangenaso isidingo sami nje sengilale esigangeni ngidliwa izimbungulu abazali bami bangizala ngephutha ubaba ngiyakhala bathi ngize ngezombangazwe kule khaya mina izingane zakho ziyangibandlulula my father angazi ngizokwenzenjani sithe lesi sikhathi ngizulazula ngihluphile ngiwele imifula nemifulana sengidatshukelwe izicathulo izithende zijekile noma ngihlupheka kanzima ngilale emaphayiphini kangisoze ngabuyela kumama ongizalayo mina kwehlula kaloku kunakekela njengengane yakhe ngisesezandleni zakhe. Kunenjani mnakethu? Usenje ngalo mbaba umsinto choose nyaka. Bhuti, ngicoma kancane. Mnakethu ngicela ungayendi le mfana. Umsinto wena mina. Bhuti, ngicela ungayendi mnakethu le mfana. Lalela, kunini ngikutshela ukuthi ngiyena wakini wena. Latsho lantini. Buk buk mnakethu, mnakethu mina angizange sengike ngilale nemvoice mnakethu ngiyakuthemba ngiyakuthembisa bangangilobola mnakethu futhi thathe konke leti nkomo mnakethu ngiyakuthembisa. Wena ngifonela lezo nkomo ukhuluma ngazo nayo inkomo engiyifunayo la. Mnakethu Umsinto wena man. Ufuna ukufa. Ufuna ukufa. Yini? Gcineka yini? Kwenze njani? Kwenzakaleni yini? Ma. Bhuti ungidlengulile ma. Ma uthathe ubombi bami bhuti. Yebona ntombazana. Ucabanga ukuthi angiyiboni lento ofuna ukuyenza he? Ufuna ukubophisa indodana yami ngoba isondla la ekhaya. Awutshele mina ke. Asakaboshiwe nguwe emponi yosala udlani ke? Oh ma, awunandzaba nekuthi make mina ngisetinhlungu inyama. Ma unandzaba nekuthi sidle. Make ngilimele make. Kuyokusiza ukuthi uxoxe lelimi lakho. Angiyona intanga yakho mina ngimdala kunawe. Ngizokunikeza amaphilisi amapeyini uphuze. Cha ma. Ngithenga kumadokotela make ngilimele. Mama, dokotela uzoboshwa bosa ingubo yempi. Yini into eyifunayo lokuthi ingane yami iboshwe? Ngizokunikeza amaphilisi amapeyini. Wena kwakho nje hamba uyogeza. Mina ngizopheka, ngizoklina, ngizobona ukuthi ngenze njani. Hamba hamba ogeza. Hamba ogeza. Mange. Mange. Hey wena. Okay, John, ngifisa ngempama ngama nje kuseni wenze njani? Khanda lakho liyasebenza. Ha? Umrayibelani manje lo mntwana? Awu lingane ngithe ngasho umuntu isitshele wena yini manje? Ngasho ngani amasimba? Ye mfana, khanda lakho lisebenza kahle. Ufuna ukubuyela ejele wena ye? Ye? Kodwa nawe usungazongishaya kangaka. Uthe lo mntwana simuthi kancane. Bese ngifake baphe engadini sekuyinkinga manje. Uzoboshwa wena uma unganangqondo. Awunikeze imali ke ngihambe ngiyomthengela amaphilisi. Uyazi ngigqoke. Ubuyele ejele ikhanda mangasebenzi ngakutshela. Sizayo nje. Unyaka uyigcinile. Sifike thina ngubo yefight sithathe bonke ubuntombi ngendluzula ngaphandle nje kwesifumolanda bese ndivala. Yini manje ngawe mfana? Ukhalelani? Ububi buyafutha yini? Sicela kuba ngedwa. Hey, if ubufuna uba yi-one ngaba uzanga la ekhaya yezo. Hawu, khona manje silindile sinema breakfast in bed. Sengize ngageza nokugeza. Phuma Sigobodlo. Ngizele ukuzovusa wena. Phuma! Funa usenzele ukudla wena. Ukutawulandzela la imphambo yeva. Phuma wena! Yo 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 yo. Mama! Yo, wema! Uyabona le mpomo manje? Uthengisa impama. Wema! Ma, uyayibona le mpongo ke? Izenza isigora la phezu kwami. Seyenzeni-ke manje? Umthembisa impama lo mntwana. And ngithi ngikwazise ke ngoba mina ngizomphula amathambo. Serious nasi. Sigobodla. Awuthathe le mali sisi uhambe uyongithengela ama-painkillers ekhemist. Hayi ma, uzongiziba vele ngale ndaba yale mpongo. Abona ukuthi ukhipha ilaka lakhe phezu kwami. Sigobodla, thatha imali uhambe uyongithengela ama-painkillers mani. La endlini ayisuka. Kube ubufunani la? Awusazi bhuti manje. Soboyile ubuhlukadu bakho uthi abukho. Angeke kushintshe ukuthi ungumntana ngithi ngubo yembi. Kutsi bengingatinye mina nawe mnaketfu. Kodwa ungitshele, ungivumelelani sathana kwenta izinto lebuhlungu kangaka kimi? Bhuti, bhuti. Mina ukuthi ngitholakala kanjani akusilo licala lami futhi ngiyingadi yakho. Lalela ugcinile. Akwenza utshela i-oledi yonke into eyenzeke la. Beliphutha elikhulu yezo. Mina ngibona njalo. Ngibona ngathi ngindindlule kahle. Ade ukubona lo nyoko wakho ukuthi uhlobo lwabheni. Bazokuphumela amasimba wena sifebe ngondlo yezo. Habe. Woba ungafuni yonke into yenzeni ngaba ukho la uzodla imali yami la. Nothing for mahhala emhlabeni ntombazane uyezwa. Futhi waphinda volume yena wakho. Ngizongibopha noba amasimba nje. Usingamalanga siyashisa sithi be. Siyashisa sithi. Hawu Thulani, oh. Fana ngagcina. Sigobodo, sigobodo, sigobodo ufuna. Hawu, usifihle phi Thulani? Hayi ndoda ngisifihlile ngikhona nje. Yazi wena uphanda kanjani? Kamane nje bangakutsheli. Yazi ngifana nobani? Nawe sisi ngeke abakubheke. Ngihlezi ngikutshela ukuthi le nto angiyifuni uhamba ungifanisa noba ulisinaps nabo plate la. Sigobodo ngiyakubuza ufunani? Ngibona nje mina nawe sisana sifanelana nje. Ukhona inkinga? Mina ngibona kanjalo. Uyabona sigobodla unavuka inkinga wena. Wena ungadla indlovu ngeviki eliyi-one mina uma sengiba yini-ke. Hayi bo, indlovu ingenaphi manje manje? Ngineshona ukuthi sile isitsha sakho sibhale ukuthi pha unganalo. Ngisaphinde ngisabuza sigobodla ngiyinike lapho mina. Wena ngathi uyakhohlwa ukuthi ungubani ne? Ngizomtshela ubhuti wami. La ingazifiki ubuye mlalela. Uyazi ukuthi umuhle kanjani. Uyazi ubuhle bakho buyakhazimula. Angazi ngafanisa oh ngiyazi singafanisa nami. NoLouisa. ULouisa pho. Hayi wena. Hawu angithi ububhizi ungibiza ngoba please ngitshetsha ngiyifuni leyo nto. Yazi hayi suka sala. Futhi mina bangithumile ekhaya. Hamba shwapha lesi. Dakelo. Hayi hayi hayi. Celeni awuvuka uhambe uyogeza. Hawu. Mama, isibeletho sami sibuhlungu. Hey ntombazana angizela ngizophikisana nawe mina ngizwe ukuthi ngithini. Wena ucabanga ukuthi angiyiboni yonke le nto yakho ne? Vele kudala umfuna ingubo yempi. Uma uqeda uzothi rape, hey dlwengulo, rape, dlwengulo. Mama, akusilo liqiniso lelo ngimali. Uchaza ukuthi mina ngikhuluma amanga, ha? Usho ukuthi mina ngikhuluma amanga? Uchaza lokho? Awuvuka uhambe uyogeza wena doti. Sis. Kodwa sigobodla wahamba ujubana nomphela kanti yini eh? Hayi ma, uyazi mina ngapha ngaphandle babangisana nami angithi. Yo, bathina ngosigabada. Wena sigobodla ubuya khona. Ngibuya esitolo futhi. Umukele khona manje ngokushesha njengoba khona siwende lapha. Hayi uMponga yenzeni yena? Mina ngibhizi ngihamba nesitolo. Hayi ngikhathele mina bhuti. hayi. Uyahlanyisa wena. Khathisa ukuhamba nothulana emgwaqweni. Ha mina? Hawu uhamba nje awubuyi kanti ubhizi nawe nazisikhotheni. Uthulani? Thulani crush yami mina futhi mina sengimdala futhi. Tshela mina ngaleso sigebengu ukuthi crush yakho. Mama. Hayi ma, ingani nobhuti naye uyisigebengu kodwa awusho lutho. Hawu. Uyihlanyisa wena yazi. Uyihlanyisa wena. Uzokhuluma amasimba la mina ibedroom ekhaya. Hawu. Baba, shaye kancane mfowethu. Lokuqina kwakho. Awulethi. Sihamba sozama into ukuthi ifake ngaphansi kwekhala. Uyena lo gimba lo. Kulungile ndodana. Sihamba ebhedweni. Crush. Sihluphoyi. Sis. Athi Jehova kuze kube nini Moya Ngcwele. Kuze kube nini Moya Ngcwele ngiphila impilo ebuhlungu kangaka. Jehova buntombi bami lebewuligugu kimi. Mnewethu Jehova ukuthethe. Uthethe wena Jehova lomthemba lithembeni lakho Jehova. Wethu mnewethu sowuvele ulidlabhatisile. Moya Ngcwele kanzi mina ngoneni phambi kwakho. Ngoba tono tami yini Jehova. Moya Ngcwele ngingumntwana mina ngosakathi lupho. Tono tami Jehova tingangeneleli tono tebatali bami Jehova. Atinga-affecti mina Jehova. Mangabe ngisimone kakhulu kuwe ngicela ungithethelele Jehova. Ngithethelele nabadala bami Jehova mangabe bonile Jehova. Jehova ngicela licolo kuwe Moya Ngcwele. Ngoneni kuwe Moya Ngcwele ngoneni ngoneni. Ngoneni kuwe ngoneni. Ha ma uyapheka. Uphi umfongo kanye? Ngisahamba yogeza loyo. Hayi kodwa bekazokhona ukuthi makaqeda ukugeza akline akorobhe nje ayenze umsebenzi umsebenzi wakhe lo. Isigogodla. Mina ngikhathele ukudla kugxabhisa uphelile ntombazane. Umntana akakwazi ukupheka. Yo ma. Yo, phela upheka njengalapho umama balapha extension level. Yo, hayi futhi ithi ngiyomhlapha ngempama. Awukazokhona ukucela. Bese-ke mase ngatarapa ungangimemezi mina. Umkhohliwa ngithi. Hayi, sohlala sidla yebo njengobulongo. Sigogodla sisi. Angiphe ananisi mntanami. Hayi ma. Yo, into engimponga yenzeni yena? Mina mangibhizi ngilanda nama-anyanisi. Angeke. Yo. Sigogodla. Ngiyakuthuma. Futhi mina ithi ngibukela i-TV. Hlukane ne-dust. Yeah, usigogodla basathuma. Yo. Walethu wajibekela ugcinile. Hayibo, ungibuza ngoba ungazi okanye wenza mina isilima. Angithi uyazi ukuthi wenzeni. Yazi Olet. Lekhaya mina umuntu onemvume kwenza noma yini. Thenga ukudla lekhaya. Ngeke ngibhejele yasho kodwa ngaligibeli mina. Hayibo, ngiyazi nje ukuthi asimfuni sonke la ekhaya, kodwa besingavumelananga ngalokho. Khuleka Olet. Yonke ezomisa ayibulale le noma ahambe la. Ngifuna ukuyibona nole ngane ekhaya. Yazi ngiyakuzwa breadwinner. Yabona-ke kodwa kule yokumdlwengula. Hayi ugagamele mfana wami. Hayi ngiyakuvuma mfana wami. Uqeda ukugeza yena. Sanesikhathi nje aqalile ukugeza. Ngicabanga uyaceda. Ngayibulala umuntu la. Sinayo imali yokugeza sinayo umuntu la ekhaya. Hey. Uthi angayenza leyo nto leyo? Kaziwazi uma befuna ukuya asatha nokushesha. Sengiqalaze kodwa. Hey. Uyambe ngisageza. Kunini ugeza la wena? Kanti indlu egezwayo la kuwena engaka. Yazi umuntu ogeza indlu ngoba iqedile manje. Mina ngifuvela umuntu wesifazane ugeza uthatha isikhathi makageza. Hayi fusek man, ngifuna ukuwasha into zami ngale. Phuma phela ngigcoka. Qeqola sami. Damn it. Esikhotheni mfana ngithi. Mfana omdala. Awungitshele. Yeah. Kuyini nje mfethu abantu bengafuni ukukhipha imali zami? Ukuthi uma nje esitolo izoyibonela ubaba ithi nje angeke ubonela ubaba lapha estradini. Kuyini ke nje lokho? Uqalile ke manje. Le ngane lena ayikazi ayazi ukuthi intombi yakho wena soyibizwa ngokuthi imanzi yakho. Mara unjani wena Thulani? Mkhaya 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 mkhaya. Ngiyazi njengomngane mfana ngabe uyangeseka kule nto kodwa nje ungidlela umona. Mfethu umona wokuthi le ngane ayiqomanga. Ha mfethu ingafeli leyo nto mkhaya. Ingafeli leyo nto. Uphile kahle mara wena la. Uphile kahle la Thulani. Yimi mina ngiyasikhanda ngigcotshwe ngamafutha. Hayi mwana ume kancane sithengise le nsangu le nto ndoda. Ungangilungu ngicocela insomansomane. Hayi. Hey, kwenzani manje? Ngiyakutshela mfana kithi, ngubuyempi mfana kithi. La ngiyodibana khona nangimshango silathi mfana intshebe ikhale phansi mfana wami. Uyongazi kahle. Ungazobheda. Lokho ngisabisa ngayo. Hayi ungazobheda la wena. Impama iqale yakhala kuwe la manje uthi wenzani? Mfana kithi. Azange aqale yashaya wena lo mjita. Ngiyazi uqale mina kodwa mfana kithi ngimnyekile lapha. Yabona uma wayiphinda yenza le nto. Ngiyakutshela uyofica esigalweni zabelo. Usafukela lo mjito ushaya soyi2. Asidase ngisangoba sikhona isangane. Hayi angazi. Wamuhle uhleli kanjani bese siwenza imali sasapha. Ha bhoza yami. Yabona ngitshele wena bhoza yami yabo usikhotheni noThulani hayi. Abayasibana bona impela. Ungibona ngimelana wena bhoza. Mina ngiyibhodi nje yovimba abantu ukuthi bangazi ngala because kule ndlu leyi la badayisa i-staff sona leso sidayisayo wena bhoza yami. So ngizama ukuvimba abantu bangayi ngala bavele baze straight la. Umuntu akubona ushaya i-social distance yamazinyo akho uzani Mpungose. Uyasipane? Cha. Angiyasipana impela wena bhoza yami. Angiyasipana. Eish. Bhoza yami. Ikhona nje inkinga nje engibhekene nayo wena bhoza. Kungani manje? Inkinga yemali bhoza yami. Eish. Uyakuholela nje manje ufunani khona? Eish. Yazi ngivelelwe inkinga enkulu kabi wena bhoza. Hlangana kunenkinga zakho mina. Hayi bo bhoza yami ngisipana nawe nje. Uma ngine-problem kumele ngikhulume nawe. Uma ngingazukhuluma nawe ngizokhuluma. Wena ungazukhuluma nami kanjalo wena. Yini le khuluma nami le? Uthi uyaphapha wena. Uyaphapha ungazujwayela kabi wena sibona English. Ngiyakuzwa bhoza. Yini oyizwayo? Yini oyizwayo wena English khuluma nawe. Bese phetsha lesikhuluma nasihamba. Egameni likaJesu. Jehova ngiyadisonzeta kuwena namuhla. Moya Ongcwele angisafuni okuningi kuwe Jehova. Sengifuna umoya ongcwele ukuthi umukele umoya wami. Jehova ngikhulekule kuwe. Bangishaya bangihlukumeta Jehova wanganginaki. Yami indzaba Jehova wangayiva wangayithathi serious. Moya ongcwele kena namuhla ngithi thumela tingelosi takho. Tite kutolanza umoya wami. Egameni likaJesu. Mamami kunzima kulomuzi, mamami ngiyakhala, oh mama, mama sekunzima kulomuzi, mamami ngiyashaywa, oh mama, mamami kunzima kulomuzi, mamami ngiyakhala, oh mama. Mama sekunzima kulomuzi ngiyashaywa oh mama. Akekho phela lo muntu uhambile angimazi uyephi. Cha kusobala ukuthi udubi ekhaya. Ngathini kuwena? Ngiyazi nje ukushaya abantu besifazane mina. Nayazi usasilinyana. Awucabangi lo muntu ukuthi uhambile uye emaphoyiseni. Angayenza into efana leyo. Angifuni phindile ejele phela mina. Lalela-ke kuyokusiza ukuthi uhambe uyomcinga-ke njengamanje enjalo uzobuyela ejele mani. Ngeke kulithi. Hey, hey. Sibambe lo muntu simbeka eceleni mfethu. Indoda, lento yokuxabanisa nokugebi. La manje. Hayi vele ngihambe ngingakathelwa amachaphazela wakho la. Mhlawumbe lento lokhu kuyimpi ndoda. Anginandaba. Hayi, ndoda, hayi, sala, sala. And then Olet. Uphi lo? Yazi sibheke yonke indawo. Angitholi umuntu ngicabanga ukuthi mhlawumbe befike ngithole English. Akanawo kuyobheka kancane. Hayi, mina ma ngazi ngihluphekani ngalo muntu. Cause kuyasho nje kuyacaca ukuthi asimdingi la ekhaya. Mina nami angimfuni. Esigobodla awuhambe uye ngalo kule TV yokufakaza indaba zabantu abadala. Futhi kuyenzakalani vele? Ayikho into eyenzakalayo la. Lo muntu afanele uma bebulala agcine kusolakala thina. Ngokwempi awuhambe uye ngalo ku-English mhlawumbe unemkhondo. Ya, ake ngizame ukubona yena. Hayi shem, since kwafika impongo la endlini. Drama after drama, hayi. Ewunomlomo omude sigobodla. Esikhotheni ubu-English. Ha mana ngamboni wena futhi mani English. Mani bheka wena mbubo mani bengicela mani ukuthi ngibe isekela lakho mani ngizokhona ukugada ngithembekile. Usho kanjani? Ngisho kona lokhu ukuthi ngoba mani lo mntana kini lo bekazama ukuzibulala lapha yabo. Ngazama mina ke ukuthi vele simyekele ayenze lento lena. Lo mfana lona wakhuluma kakhulu uThulani athi ngathi ena khumbula English utheni. Uthena lo muntu lo sikomhlukumeza vele uyabo. Yini upheni Thulani lentombazane? Bayilena endlini yamaphara lapha. Bonya uThulani. Manibheka wena mlungu mani yazini bengicela nje ukuthi ngihambe nawe ngigade le ntwana ngitheni. Hey wena uzokudakelwa wena umsebenzi ongasuwenza wena umsebenzi ongasuwenza. Awu bhuti angisho. Ayi! Uyaphapha wena. Vuka, vuka! Ngiyacela, ngiyacela, ngicela uvuke. Vuka, vuka, vuka. Vuka! Wazama ukuzibulala. Ukuzibulala kulona nhlobo nje ikhambi lokulungisa inkinga. Njengoba ingayona impilo lengiphila mina. Impilo yami seyiyafana nje nento yafana. Ungakhulumi kanjalo. Igama lami nguThulane wakwaMakhathini. Okuzalwa ngizalelwa eThekwini. Nami la njengoba ungibona ngibekwe izami nje inkinga. Bhedela mina nkinga. Hlala nomncane wami nemiphumela. Angihluli ntothulane. Inyembezi nje sekwahlala ngokudla kwami. Bangishaya onke amalanga Thulane ngikuvuka. Kufanele ngive Thulane. Lalela ungakhulumi kanjalo. Ngicela ukuthi ungivumele ngikuvikele. Vuma ukuthi sempilweni yakho ngivumele ngikuvikele ngiyacela. Cha Thulane. Angifuni ukwethwesa umthwalo womuntu ngamandla akho. Ngivumele Thulane ngibulale ngihambe ngibuyele kumdala. Ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Masuyibulela-ke mina mase ngisala nobani. Usho ukuthini Thulane? Lalela ngakuthanda ngiqala ukukubona. Ngabona ukuthi lona ngalunga ukuthi azocaca emagcekeni akithi. Nami ngiye ngazama ukusibulala kodwa ngabe ngakhumbula ukuthi akulona ikhambi lenkinga. Manje ngokhuluma nje nami kusebuhlungu. Ngiyacela, ngicela ungayenzi le. Ngicela sime ndawonye. Ngiyacela, cela, ngiyacela. Cha Thulane. Kufa kungifanele. Cela ufasele ngenzela Thulane ngihambe. Ngiyacela Thulane. Uzodlula ngiyakutshela, uzodlula. Efusekwe namasimba akho. Makagcwala itsakani yonke la ngibhekana nawe. Ngifuna imali yami okaKhesara Khesara. Hayi imali yakho uzoyithola first additional language bheka la. Mina nawe manje sesiyoba ku same level. Yabo njengoba senyoba u right hand waka ungubo yempi ungubane lo mfana lo. Yabo. Yabona izi drugs uzibhemayo wena ngathi ziqala ukungena la ekhanda. Angizelanga wonke lamasimba ungitshela wona ngizela imali yami la. Iphi imali yami? Hayi imali yakho uzokuseta manje. Awalwa kangaka nje. Yo hayi. Yes. Oh. Damn. Ayikhona into engangithuli. Uyabona ngathi ezi drugs zibhemayo bona zingenile la. Zingenile la. Yeah, ngiya-understand mara la ikhona iphutha la ngimala ngithi. Oh, Iphi insango? Oh, uninike imali yami. Ayazi. Kunenkinga enzekele la ngiyacabanga ngishiye endlini le mali. Lalela lana ke wena. Ngiyoyibheka. Nikeza i-15 minutes ukuthi uhambe uyothatha le mali bese uyabuya. Yes. Sure. Efusek man. Sure. Efusek. Eish. Bathole nasekhaya. Chaza konke lokho. Ngiyacela futhi. Somasha, Somasha, Somasha. Akuyona nje ecabanga ukuthi iyona mfethu. Akuyona Somasha, akuyona mfethu. Akuyona mfethu. Ngoba ufunani la? Zona ndawo nasifetshana ngishela umsebenzi ekhaya uzohlala amadoda la. Akukona lokho. Yini echazayo wena? Yini echazayo? Lokusukhwela ekhaya usuke sabangani manje. Hayi mfethu. Eh? Ngichaza kuyona yonke le nto. Mnakethu nangabe kukhona lokufuna kumshaya ngafana ushanele. Akakenti lutho Thulani ngiyacela. Oh wena. Yabo wena. So lokho uthi ubhizinisi gogola. Manje ubhizinisi ogcinile. Ufuna ibhizinisi wakho. No, ngifuna akufuna ukuthi Ufuna yini efuna? Yini efuna? Ufuna. Ah, awu. Awu. Iza futhi wena. Usandona. Usandona. Yebo. Tshela ma. Uhlala lapha kumnandi. Umtholaphi lo? Sihleke ihleli nabasimba bakhulani le nto le. Uthulani wami. Bakwafona. Usile lo mshaye mama, mshaye. Sibhadane. Shaye wena mama. Bakwafuna wena. Usimba kabi nje wena. Awuphuma, awuphuma usifakele umsindo. Ngithulani. Bekunjani abantu engitshela yona? Lalela mfethu, azange ngibona ngubona nokugcinela uma zange ngibabona ukuthi baphelele. Uyahlanya wena usangibuza utshele lo ucishwa polisa. Hayi wena hayi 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 Thulani hayi hayi hayi. hayi. Lalela, uphile uyayibona le ngane bayihlukumeza la. Le ngane iyangidinga. Kufanele ngisize mfethu. Ngicela ukuthi ungisize mfethu, hamba usiza le ngane Ye baba mfethu. ngikusiza kanjani ngoba lo muntu lo ngidibane naye ngubo eh uza kimi laphayana. Eh ngiyambona makavela ukuthi ayibhemile lo. Eh lo muntu ngithi hayi ungiqeda ngitho uthi kimi weye ngathi yeye ngamkhuza ngathi bahambiki baba. Le muntu iphatha kanzi so. La kimi akathathi ma chance ngoba ngeke angishaye so. Uyabona nafata khitha ngiyazi into iso. Lalela la. Kufanele ukuthi umama ungangisiza usale la. Eh wena ngibuka ngihamba ke manje usuwa wena. Yethulani. Yethulani usuwa wena manje. Hey wena, hey, uphumaphi wena? Bengizama ukutibulala mama ngasitwa ngomunye umfana. Uyazi ukuthi ungithuse kanjani? Phela mina ngicabanga ukuthi uye emaphoyiseni. Hawu make. Wena unendzaba nekuthi ngihlukumeteka kangakanani mina la khaya? Wena nanendzaba nako nje ukuthi ngubo yemba ngaboshwa make. Eh? Ukuthatha konke lokho? Ukuthathaphi? Ngoba kube bengingakukhathaleli ngaba zange ngithume yena ngubo yephi ukuthi akahamba yokucinga. Kuyimanje ukuthola emadodeni mani. Maka ubona ukuthi ngiwukhathalele kangakanani lo mndeni. Ngikhuluma maka ngingambophisi ngubo yembi. Solo ngizama ukukhomba nini make ukuthi nginitsanza kangakanani. Ntombazana, ukhuluma nami kanjalo. Ukhuluma nami kanjalo. Ngiyaxolisa make kufa nje. Make niyangihlukubeta kusekhaya kithi nathi lapha lana. Kufa ngale ndlela ningiphatha ngayo Uke wayibona ukuthi uhlangahlangane kanjani? Awuhambe uyogeza mani. Hamba ugeza. Jesus. Ubusigogodla. Asungale khishini kahle. Phela ngike ngathola imessage ebuya le kummeli efonini. Ngiyacabanga ukuthi kumayelana nokwabiwa kwamafa. Hey. Hayi ngibheka le ntombazanyana ngesinikeze inkinga kulento. Angiboni nje ukuthi ngaba nenkinga lapho. Phela ummeli wazi ukuthi le ntombazana kudala yafa. Awanawo amazwi kanjalo. Kanjani ngimpela egcekeni into ngiqhube ngale. Yabona uma ukwenza-ke lokhu, wenza isiqiniseko sokuthi usigogodla akaboni nix. Khululeka Oledi. Themba mina. Kubo embufunani? Azigcinile. Mina sonke lesikhathi bengakholwa ukuthi ingane kababa ngempela. Kodwa manje sengiyakholwa. Nawe uyazi la ngaphandle ziningi izigebengu. Kunzima ukukholwa izinto kalula. Nosikutele ngingazange ngikuchaza ke. Uma uchaze konke sisi wami, kodwa manje uma ukuthi nawe uyakhumbula ukuthi ucabashe ezenza umgqumeni akekho umuntu ongazange akholwe loo nto. Labuda mnawethu. Ungabuza mntaka baba. Yini leseyenta ukuthi ngikholwe nyalo? Kunesithombe esathunyelwa ubaba sakho esakhona sokugcina nje. Ukusona sengize ngabona ukuthi naye wena lo. Ngikuva mnawethu. Ngubani? Mbovu. Somahashi. Yaxolisa sisi wami. Ngixolisa kimi. Xolisa uNkulunkulu wakho. Lo ngento kona kubuhlungu mnakethu. Kubuhlungu. Ayikufanele. Kodwa ngiyaxolisa kakhulu sisi. Nokuthi nje ukulanda ngenhluzo lapha kothulani. Kunami bengizama ukuvikela ngoba akufanele lo mfana. Ngala uthulana usigobodla, ngala ufuna wena azazi ufunani. Bengikuvikela Mbovu. Kulungile. Ngizotshela umaza ukuthi akulethe into yokudla. Cha, ngikalambi. Hayi fanele udle somahashi. Kumele udle. Hey, so phezu kwamaphi amaqhinga nkunzana ucabanga nje sowumamatheka. Uyabona Oledi. Gcinile uyahamba emhlabeni. Ngoba manje ngixolisile ngenza konke. Wento efaka kuyenza ukuthi umphakele uzofakela uwashevu lo. Ah, yabona mfana wami wena uyindoda emadodeni. Kodwa ngangoba yini ngaphandle kwakho? Hey phela ngeke sizozwa ngale vezandlebe. Ha! Uyabona wena mina phela Oledi hayi abangibizi ngokuba for nothing. Ngizona into enje. Ifinsha. Amphakele Oledi aphakele lo muntu. Baba egameni likaJesu. Ngiyatisondzeta kuwe futhi nanamuhla Jehova. Ngikubitile Jehova ngetikhatsi tonkhe. Somandla utsite wena labatsintsa mina kufana nekuthi batsintse inhlavu yeliso lakho Jehova. Ngakho uNkulunkulu longcwele ngiyakhuleka Somandla ukuthi ngingilwele sonini nanini ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ngiyakunxusa Jehova ukuthi ungilwele Somandla uyisukumele neyami indzaba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngiyakwethemba Moya ongcwele uNkulunkulu lowethembekile Jehova angeke uze ungilahle Moya ongcwele angeke uze ungiyekelele Jehova uthinte wena uNkulunkulu ongcwele evini lakho unemaplani lamahle ngempilo yami Jehova emaplani uNkulunkulu longcwele kungiphumelelisa Jehova hayi ukuthi Nkosi ngihlale ngikhala onke malanga ngakho Jehova ngiyakwethemba sonini nanini ukuthi utayisukumela yami indzaba ngiyakwethemba Moya ongcwele ukuthi utangilwela Jehova ngikwethembile sonini nanini ngilwele uNkulunkulu oyingcwele ngilwele sonini nanini ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ungu-Alfa ngu-Omega usiqalo usiphetho Jehova impilo yami Jehova yatiwa nguwe sonini nanini ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha tibonakalise Jehova tibonakalise sonini nanini tibonakalise dala lokulunga tibonakalise nakule yami impilo. Lwele Jehova, lwele sonini nanini, lwele sonini nanini, lwele Jehova. Ya abonayo Oledi. Fanele ufake kuba ngathi uyahlala. Futhi ingazwakali nephunga nje. Khululeka mfana wami. Yabo lo. Ha, ujuqu kuyosafile. Uzwa ngale ntombazana thina. Awufaki sisi impela. Sihlalo waqinile. Tuvala lapho. Qonde waze watsheka. Ngiyakhala impongo kuze umnandi. Wenzeni? Sikobohla! Wenzeni? Yini? Sigogodla. Sigogodla. Phuza. Phuza isintana. Phuza. Phuza nana. Phuza. Phuza. Kwi. Kwi. Ah, sigogodla kwinye. Kenzakalani? Oh, kenzakalani? Phuza sisi. Mamela mama khona. Phuza nana. Kwinye. Sigogodla. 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 Kenzakalani? Phuza nana. Phuza mntanami. Phuza. Phuza. Ugwini. Zama ugwini. Sigogodla. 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 Phuza. Sigogodla. Gwinya mntanami. Gwinya tu. Gwinya sisi. Gwinya. Phuza nana. Phuza sigogodla. Phuza mntanami. Ngiyacela tu. Sigogodla. Mamela mamakho. Mamela mamakho. Phuza nana. Phuza. Phuza sisi. Phuza. Sigogodla. Sigogodla. Baby. Mame. Mamela mina. Mamela umama wakho mntanami. Mamela umama. Sigogodla. Phuza nana. Phuza nana. Mntanami ngiyakuncenga. Sigogodla. Phuza. Baby phuza. Phuza sisi. Phuza mntanami. Sigogodla hlahla. Zibisi. Phuza nana. Phuza baby tu ngiyacela. Phuza mntana kamama khethu. Phuza. Phuza sigogodla. Ya, ya. Gwinya sisi. Gwinya. Ay, sigogodla ungabuyisi. Sigogodla. Sigogodla phuza. Samba, samba. Samba, samba. Samba, samba. Fuck off man, akho ngasehle kahle emzini abantu ngikhona mina. Wena masimba uthulani. Ngiyacela mfethu, cela ungayenzi yonke lento ocabanga ukuthi uyenza mfethu. Ngiyacela mfethu, cela ungayenzi. Ngizokuchazela yonke into. Akuyona into ocabanga ukuthi iyona. Yini nje wena sodlule madoda la. Lapho ungachaza. Ungachaza. Eh. Masambe wena. Sambe. Shit man. Shit. Zakho wena. Thulani! Thulani! Thulani wenteni? Samba, sambe. Sambe.